Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela Sithembiso Samampondo, baba mkhulu phakade. Amen. Leli iBhayibheli okwakuthiwa phela lalifike nabo abelungu. Abelungu babelithathe khona phela ingxenye kwa-Israyeli. Iphethe wona umlando wobabamkhulu babo abantu abamnyama, amaNguni, amaJuda. Laba belungu phela base befake nokwabo njengoba like lachaza igumgedlela ngayo indawo yakhe umpostoli Pawulu, lona wafike wayixova lencwadi yamaJuda. Bayithatha le ncwadi bayisabalalisa i-Afrika yonke isiphendukezelwe ukuze izoxova umqondo wama-Afrika, bekhishwe kuyo impilo nemithetho kaNkulunkulu. Ifika kulelizwe lase-South Africa, yafika nabo abelungu. Kwafika abaprofethi abakhuluma ngayo le ncwadi ukuthi abantu bengayimukeli, kanye nayo imali eyayifike nabo abelungu, ngoba kwase kusobala ukuthi izona zinto ababezothumba ngazo abantu, njengoba kuze kube namhlanje abelungu bathumba abantu ngayo imali nalo iBhayibheli. Kodwa kwathi sekonakele kakhulu ezweni, abantu sebeyimukelile le ncwadi, futhi isibahlanyisa kakhulu emakhanda. Sekulikhuni ukuthi bephinde bebuyele emthethweni kaNkulunkulu nasemasikweni ababenikezwe uNkulunkulu wabo ongumvelinqangi, umenzi wezulu nomhlaba. uNkulunkulu yilapho athumela khona u-Isaya, umqali wendlela, ukuthi azobuyisela laba bantu bakhe emthethweni wakhe uNkulunkulu, njengokuba babevele phela bephila ngomthetho kaNkulunkulu lingakafiki iBhayibheli nabelungu. Kodwa wathi uma efika uNkulunkulu kuye u-Isaya, wazibiza ngalo igama elithi unguShembe. Ilapho-ke athuma khona yena u-Isaya ukuthi akahambe aye eplazini elalakhele yona indawo yaseHarismith. Wathi uyofika lapho athole iBhayibheli. Nangempela wahamba u-Isaya waya kuleli plazi, wafike wathola isisebenzi sakhona esasisebenza kulo leli plazi endlini. Wayehamba ngalo ihashi lakhe, efika laphana u-Isaya wafike walicela iBhayibheli kule nkosazana eyayisebenza endlini. Yamangala le nkosazana ukuthi waze kanjani ukuthi kuneBhayibheli lapha. Leli Bhayibheli lashiwa omunye umlungu lapha, angisazi isizathu sokuthi wayelishiyelanga. Yabe silithatha leli Bhayibheli simnikeza uShembe, u-Isaya umqali wendlela. Phela ngaleso sikhathi iBhayibheli lalingatholakali noma yikuphi, laliphathwa ngabefundisi kuphela. Wathi eseliphethe leli Bhayibheli, yilapho wasekukhuluma khona izwi likaNkulunkulu limtshela ukuthi akavule kuphi, afunde kuphi. Yilapho leli izwi likaNkulunkulu elalizibiza ngoShembe elamchazela khona u-Isaya ukuthi igama lami likhona lapha eBhayibhelini, babhale ngokuthi nginguJehova. Lowo ochaza ukuthi igama elithi Jehova akulona igama lakhe ngempela uNkulunkulu, kodwa yigama lomlingiswa okhona eBhayibhelini. Njengoba like lachaza igumgedlela ukuthi amagama amaningi abhalwe eBhayibhelini, amagama aqanjiwe kuze kuzwakale kahle indaba yaseBhayibhelini, abalingiswa. Njengoba like lachaza nangalo igama lakhe uJesu ukuthi wayebizwa ngayo u-Isa, bephinde bembize ngayo uYeshua. Kwaba yisona sizathu sokuqala leso ukuthi uShembe asebenze ngalo iBhayibheli elalifike nabelungu. Phela iBhayibheli leli kwakungelona elamaKristu kuphela. Ziningi izinkolo ezikhona laphana eBhayibhelini elike lazibala igumgedlela: abaSadusi, abaFarisi, amaJuda, abaZiluthi, iGreco-Roman religion, amaNazaretha, amaSamariya, kanye nezinye izinkolo eziningi, ngoba phela iBhayibheli leli libhalwe laba yingxubevange yazo zonke izinkolo. Ayikho inkolo ongasho ukuthi iyona ephethe iBhayibheli. Kodwa amaKristu avame ukuthi iBhayibheli lingelawo, kanti lutho nawo anengxenye yawo ekhona eBhayibhelini lena ekade ichazwa yilo igumgedlela
izimfundiso zikaPawuli, izincwadi ezingu-14 ezabhalwa nguPawuli ezawo amaKristu, kanye noNkulunkulu oziqu zintathu owawo amaKristu, kanye noJesu onguNkulunkulu, owasungulwa uyena uPawuli, kanye naso isiphambano esasungulwa kuye uConstantine, iyona ingxenye yobuKristu ekhona eBhayibhelini. Isona sizathu sokuqala lesi esenza ukuthi uShembe asebenzise leli Bhayibheli ngokuyalelwa nguNkulunkulu, ngenxa yokuthi abantu base beduswe kakhulu ngalo phela iBhayibheli. Kwamele uShembe azobafundisa ngalo ukuze azokhipha yonke lenkolo kaPawuli, umpostoli uPawuli, eyayisifakwe ezingqondweni zabantu, kanye nayo inkolo yobuKristu eyayisifakwe kuzo izingqondo zabantu kusetshenziswa izincwadi zikaPawuli. Esinye isizathu sokuphatha kwakhe iBhayibheli sesibili kwakuyiko phela ukuthi ngalesi sikhathi umhlaba usowuphethwe yiwo amaNgisi. Uma uhamba uyaluza ushumayela, ayekubheka amaNgisi ukuthi leli vangeli okhuluma ngalo iliphi, ngenxa yokuthi amaNgisi ayazi kahle phela ukuthi kwakukhona abaprofethi ababevusa abantu nasemampondweni. Laba bagcina bebulewe, manje ayigadile ngamehlo okhozi ukuthi kungavuki omunye umprofethi ozovusa abantu abakhiphe kule nkolo yobuKristu, okuyiyona eyayiyithuluzi lokuthumba abantu kamnandi. Babethi mabehlangana naye uShembe bethi bayamphenya ukuthi ngabe akayena umprofethi wasemandulo ozovusa abantu, bese ebavulela lona iBhayibheli leli, bevele bedangale bebona ukuthi hayi, lo muntu uhamba ngawo ulayini wethu uKristu. Bese esinda kanjalo uShembe umqali wendlela, njengoba abantu abamnyama babegcina bembophisile phela, ababebona ukuthi leli vangeli akhuluma ngalo elokuvusa abantu abamnyama bebuyele emthethweni kaNkulunkulu, ebese bethi bayomosa izinkantolo zabelungu ukuze aboshwe. Kodwa wayefika aphunyuke ngalo futhi iBhayibheli ngokufunda amavesi eBhayibhelini, ugcine sekuchazeka bona abelungu, bese beyadangala abantu bamnyama ababengamaKristu. Isizathu sesithathu sakho ukuphatha kwakhe iBhayibheli kwamsiza kakhulu khona endaweni yakwaZulu, lapho kwakunabantu ababesagcine kakhulu amasiko asendulo. Wafika wabadoba ngalo iBhayibheli lapho ayesebafundela wona amasiko amaJuda aseBhayibhelini, esebachazela ukuthi naba obabamkhulu benu okwakubhalwe ngabo endulo khona eBhayibhelini lingakafiki kulelizwe elisezansi. Yizo zontathu izizathu zokuphatha kwakhe iBhayibheli uShembe: ukukhipha ushevu ufakwe kubo abantu abamnyama ababesezimishini. Okwesibili, ukuzivikela kuwo amaNgisi ayengase ambulale uma eqhamuka nelinye ivangeli ekungelona elobuKristu. Okwesithathu, yiko ukuguqula abantu bakwaZulu ababenamathele emasekweni ebaguqula ngalo iTestamente Elidala. Ukuba uShembe wayehamba engaliphethe iBhayibheli, imizamo kaNkulunkulu yayingeke ize iphumelele, futhi akekho wayeyomlalela ngoba bonke abantu base bengenwe yilo uthando lweBhayibheli. Futhi wayosheshe ebe yisisulu sawo amaNgisi lapho ayomjuqa khona, ebona ukuthi nanka lamaJuda asevukile futhi, njengoba bake bathi ukumhlasela khona emzini wakhe waseKuphakameni, lapho babekade bebone khona iflegi elatolikwa omunye umlungu owayeyi-tourist, owathi leli flegi elasemandulo elakwa-Israyeli lifike kanjani endaweni yaseKuphakameni. Kodwa lo mlungu wathi mabebuya bezobheka leli flegi, uShembe wayeselisusile ngokukhulu ukushesha, ebona ukuthi abelungu bazovukelwa ingqondo bebone ukuthi uye uShembe lona obuyisela abantu enkolweni kaNkulunkulu. Uzoba ingozi enkulu embusweni wawo amaNgisi. uShembe wabona ubungozi obukhulu obabenziwa yiwo amaNgisi
belokhu beyaluza lapha emzini waseKuphakameni, njengoba phela bake bafika befuna umntwana ozelwe ngaso isibonakaliso sayo inkanyezi lena eyayiwele khona eKuphakameni. Ilapho uShembe abaphendula khona ukuthi uNkulunkulu wanibona nenza isihluku lena ezweni lakwaJuda, lapho enabulala khona abantwana abaningi. Ngesikhathi kuvela yona inkanyezi eyayikhombisa ngokuzalwa kwakhe uJesu, uNkulunkulu wafunga ukuthi akafuni kuphinde kwenzeke into enjena. Le nkanyezi enayibona iwa lapha eKuphakameni yayibikezela ngomuntu owayesevele ezelwe kudala. Manje lowo muntu sewaba yikhehla elidala. Badangala abelungu basuka bahamba bengaboni ukuthi bakhuluma naye uShembe lona owayebikezelwa ngokufika kwayo le nkanyezi eyawela eKuphakameni. Ilapho wabona khona uShembe ukuthi ubungozi bukhulu kulomuzi waseKuphakameni abelungu bangase bewushisa. Ilapho wathatha khona isinqumo sokuthi afake uphawu oluhambisana nabo phela abelungu, uphawu lukaConstantine the Great, uphawu lesiphambano, ukuze azivikele kuwo phela amangisi eduse nawo umkhondo, uze bengaboni ukuthi lamaNazaretha ayibulawa uPhawuli asebuyile. Kodwa yena uShembe akasithathanga isiphambano sawo amaRoma sikaConstantine. Waqhamuka nokuthile okuthi akumise okwaso isiphambano kodwa kungesona, isiphambano esiwuhlobo le-anka olwalichaza izinto eziningi. Lichaza nakho ukuthi umNazaretha abuyosophinde kuphele emhlabeni. Lesi siphambano sasichaza nokuthi uNkulunkulu umile ingunaphakade, nemithetho kaNkulunkulu iyagcinwa, imithetho yobuNazaretha engasoze yaphela. Bathi uma bebuya abelungu bezoyihlola le ndawo bafica leli uhlobo lesiphambano, bazitshela ukuthi isiphambano sawo amaKristu. Bahleka kancane base bethi, hayi, uShembe lona uhambisana nathi ngoba nasi isiphambano, okusho ukuthi uyayivuma inkosi enkulu yaseRome uConstantine the Great. Yaguqa lapho igumgedlela mzukulu amafutha omkhovu uDunte Mleso waphakade. Amen.